Sanibonani guys, igama uNqobile ngibasela amanqampunqampu okuzokwenzeka ku-Uthando Nesithembu kulolu suku lanamhlanje. Kuveziwe ukuthi uMacele uzoqhubeka-ke eshunqeleke le ndaba le yokuthi yena benoMakhumalo ababoni ngasolinye njengamanje. Ushilo-ke uGirl ukuthi lalela, mekuthi kudlala umlabalaba la noma-ke kudlala u-chess kuyoxoxa phambili kodwa mina ningangifaki. Hhayi-ke guys, uMseleku-ke njengoba kade eshilo-ke kulolu suku leli layizolo ukuthi-ke yena akafuni ukuphawula lutho ngoba mephawula kuzoba sengathi-ke uthatha amasayidi. Akupheli-ke lapho, kuphinde kwavezwa-ke ukuthi uMakhumalo-ke naye uzobe eyihlalele laphaya nodadewabo esho ukuthi-ke isizathu sokuthi bathengelwe izindlu ezintsha silaphi kahle kahle. Ushilo ukuthi-ke bathengelwe imizi emisha ukuze baxoshwe laphaya eMzumbe ngoba kukhona abanye abazohlala khona eMzumbe. Siyakhumbula-ke guys ukuthi uMseleku ubekade ekhala nje isizini yokuqala esho ukuthi amakhosikazi wonke-ke asemane ahamba lapha eMzumbe, uMzumbe-ke usuyawa, akekho umuntu onakekela leliya khaya. Kodwa-ke yena-ke uMakhumalo ubeka ngenye indlela uthi isizathu sokuthi bathengelwe imizi emisha vele bebegxoshwa laphaya eMzumbe ngoba kukhona abanye abazohlala khona. Guys, akupheli-ke lapho, kuphinde kwavezwa-ke nokuthi uMakhumalo, Mangwabe kanye-ke noMayeni bazothi ukuyikhipha nje baye ngaphandle beyoshaya umoya beyodingida-ke iy'nkinga zomshado wabo. Kahle kahle-ke uMangwabe uzobe siyacacisa ukuthi sonke lesi sikhathi kahle kahle bebetshelwa amanga, futhi lawo manga sebeze bayawaphila-ke manje. Batshelwe amanga ngomshado wabo futhi manje sebeyaphila, baphila lawo manga. Guys, okusho khona ukuthi impela abajabulile neze. Akupheli-ke lapho, kuphinde kwavezwa-ke ukuthi uSne uzobeke esiya ngasolwandle ehamba noyise uMseleku eyomtshela iy'ndaba ey'nkulu zokuthi-ke ukhulelwe. Guys, uMseleku uzobe mane abe-emotional, akhale iy'nyembezi, abuze uSne ukuthi zizondliwa ubani lezi y'ngane ey'ningi kangaka. Uzoze aphinde futhi abuze ukuthi kanti yena uSne akayazi yini iklinikhi, yindaba engahleli kunokuthi aloku ezala kangaka. Uzobe siyakhala-ke iy'nyembezi-ke uMseleku amshiye kanjalo uSne olwandle, engabe safuna nanokuqhubeka ukukhuluma naye. uSne naye bese yakhala ebone ukuthi cha, sengathi umphoxe ngampela-ke ubaba wakhe-ke futhi. Hhayi guys, kunzima. Phela lapho-ke amanqampunqampu, ningakhohlwa-ke nokulandela-ke amazwibela-ke angomhla ka-16 April. Ningakhohlwa nokusubscribe, nilike, nikhomente. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile ngibasela amanqampunqampu okuzokwenzeka